Jesu, amen. Everyone okhona ebukhoneni benkosi nabasibukelayo ku-live siyathatha ithuba ukuba sibamukele kulomthandazo esikuwona wokuzobonga. That is a prayer yokuzothi thank you God for what you have done for us. Ukusilondoloza kusukela kuqala unyaka kuze kube manje. We are still standing. It is because of your grace, oh God. Yesterday, sithinte into to give thanks to God for His love, even if your circumstances were difficult. Which is Thessalonians chapter number 5, verse number 18. Sathinta ukuthi thank God for the opportunity to join Him in what He is doing today. That is Colossians chapter 3, verse number 17. So thank God for hearing your prayers and calming your heart. Philippians chapter 4 verse number 6. Namhlanje ngicela sendlulele ukuthi na sibuke nakho ukuthi thank God for being good even when we don't understand His way. We need to thank Him for being good even when we don't understand His ways. Amahubo 107 verse number 1. Amahubo 107 verse number 1. Siyafunda kuona ukumbonga uNkulunkulu ukuthi ube muhle noma singayiqondanga kwesinye isikhathi indlela zakhe. But we need to give thanks to God ngoba akukhona konke akade ukunderstand kulonyaka ka2025. Nanokusebenza kwakhe akusikhona konke akade ukwazi ukufinyelela kukhona ukuthi uqonde. Hallelujah. Amen wena mncane. Ngicela nisho amen bazalwane. 107 verse number 1, if I can get somebody ongasifundela kumahubo 107 verse number 1. Yes. Bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Elesingesi lithi all thank God, He is so good. His love never runs out. Uthando lwakhe kithi alizange lwaphela. Izolo besithi kumele umbonge ukuthi uyawuzwa umthandazo wakho. And futhi saquota izinto ngempela ezenze ukuthi sisho sithi uyawuzwa uzwile umthandazo wakho. Namhlanje ngifuna simbonge ukuthi na his love never runs out. Masithi his love never runs out. Sithi noma singaqondanga indlela zakhe namhlanje kodwa simele ukumbonga. Somebody shout amen. Bazalwane, uma sikhuluma ngento kaNkulunkulu nawe, you need to understand ukuthi kuneyindlela ozoyihamba kodwa ungayiqondi kuNkulunkulu oyiunderstandayo. Wena unga-understand. uNkulunkulu angakufaka kwenye direction wena lapho ungaqondanga khona. Futhi unga-understand ukuthi ufakeleni la. Ingakho ke olobaya athi indlela zethu ayifani nezakhe. Bese athi nemicabango yethu ayifani neyakhe. Bese enye translation ithi nokusebenza kwakhe akufani nokusebenza kwethu. Somebody shout amen. In other words, there are times la khona ngempela singayi-understand into yokusebenza kaNkulunkulu ukuthi usebenza kanjani. But we need to thank Him ukuthi ube nathi unyaka wonke noma indlela zakhe singayiqondanga. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Then number 5, sizothatha isikhathi sithandaza namhlanje. Number 5, you need to thank God that everything good in your life is a gift from Him.
Mawuthi uyaphenduka nje uyabheka around you mawubona into enhle nje ufune ku-understand ukuthi kuyisipho esivela kuNkulunkulu. Somebody shout amen. Kuyisipho esivela kuNkulunkulu. I don't know ukuthi yini othi mawuphenduka then you point uthi this is a gift from God. Ncwadi kaJakobe chapter 1 verse number 17. Jakobe chapter 1 verse number 17. You need to thank God that everything good in your life is a gift from Him. Uyazi bazalwana ukuthi na kuyinto enkulu kakhulu ukuthi mawuphenduka kube khona into othi nje le gift evela enkosini. Ayiveli kwa amandla nakho kwi-ability yakho. Ayiveli ekujulukeni kwakho but kuyi-gift evele yavela enkosini uthi lokhu kunguwe uNkulunkulu okwenzile. Akwethu amen wethu mncane emthandazweni. Chapter 1 verse number 17. Ncwadi kaJakobe chapter 1 verse number 17. Yes. Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke ezipheleleyo zivela phezulu. Zivela phezulu. Ngicela uphinde futhi. Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke ezipheleleyo zivela phezulu. Material things, spiritual things. Sikhuluma ngezinto izipho zakomoya. Sikhuluma ngama gift amen which are material things. Ma uthi uyaphenduka uthi uyabheka kufanele ubuyele back uthi uNkulunkulu konke kuvela kuwena. Verse 17 every desirable and beneficial gift comes out of heaven. The gift are rivers of light cascading down from the Father of light. There is nothing deceitful in God, nothing two-faced, nothing fleeting. Somebody shout hallelujah. Uqedile kwelesizulu? Yes. Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke ezipheleleyo zivela phezulu. Yebo. Zehla kuyise wokukhanya Ngicela esathi nje zehla kuyise ukukhanya sisho sonke sithi zehla kuyise ukukhanya. Khona abangakhuluma sisho sonke sithi zehla kuyise ukukhanya. Khona into okufanele uyibonge enkosini ungaphezi okuthi into nayo uyitholanga kuyise obumnyama. Ayisha abekha abantu. Yabona njengoba siqeda unyaka kufuneka ubonge ukuthi awukazange uyokhothama kwezinye indawo. Wayoguqa kwamanye amandla. Washiya lamandla egama lika Jesu. Wayokhothama kwenye indawo. And besuba nento egxilayo ebasenhlizweni ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi konke nginakho kuvela kuyise okhanya. Amen awukho la ekhaya. Khona bathi mabethandaza kuvela ukuthi lokhu wakulandaphi. Futhi bese kuyaveza ukuthi na njengoba wakulanda nje ukuthi ngisadinga nami ukuthi ungimaintain. Manje endlini mawuthi uyangena uyaphuma nasegcekeni uyangena uyaphuma ingekho into evela komunye umbuzo. Kufuna kuyibonga inkosi. Abanye baba nathi kulendlela. Kodwa kwaba khona abantu ababa encourage to another way. Then they change the direction. Angazi amen ukhona yini. Unendoda awuyitholanga ngesipakpak samanzi. Ufuna kuyibonga leyo nto le ngiyakhuluma nje ukuthi le ndoda awuyitholanga ngesipakpak samanzi. Amen angazi ukhona la ekhaya. Unonkosikazi awumtholanga ngesipakpak sani noma ngoingcabe ethile. Noma ngezinto ezithilo ezikhothayo. Abanye uthi uhlangana labo ngathi khona into abayifakile. Ubathe uthena hawu amen mzalwane bonke umzalwane yena kodwa ngathi khona izinto khona labo uyakhothame khona. Sinabo ababuye bakhothame somewhere. Okusho umbuso wabo uthi ungakhulumi ke namhlanje. Ubathe awusawubona amen. Amen.
ayikho into nayo mawungena esangweni la kwakho uyophuma ungena endlini yakwakho uguduza amakamera uye yonke indawo mawuthi uyacheka yonke into iyimusa isiphe sivela kodwa abekha inkosi yani ungalishile leyagama inkosi yani iyokukhanya kusho ukuthi simele ukumbonga khona abantu abathi ngiyakuzwa bishop abathi ngiyakuzwa uyabona lento yokulala ipeace ubuthongo obunepeace bokuthi yonke lento enginayo ayiveli emandleni ami noma ayiveli emandleni futhi ane obumnyama ayikho inyanga engami thina yimi omenze waba nje ayikho inyanga engaclaima ini credit it is me but umuntu ongaclaima ini credit ubani uGod inkosi yokukhanya manje zonke ezinye izinto oyithola ngale kombuso okukhanya zina expiry date mayiphelelwa isikhathi uyayihamba uyivuselela but khona esakwamukelayo ekuyigift evela kuNkulunkulu kwinkosi yokukhanya onakho ngivamise ukusho njalo onakho akupheli kodwa onakho kuyanda lokho khona kuya maintainwa akushabalala inkosi yokukhanya mtshelo sethu inkosi yokukhanya nanti iBhayibheli kusho ivesi bazalana kusho uBishop Buthelezi kusho ivesi uthi yonke into ufuna kuyibonga abanye bahamba bayocela kwezinye indawo izingane ulokho eyibheka nje ufuna sizoyenza deliverance efunda ngoba khona abanye abayicela kwezinye indawo olokho eyibheka nje khumbula ukuthi konje ngakhotha maphi ukuze ngikhulelwe hleze mhlawumbe kwakuqondene nje wawusuzokhulelwa kwasho ukuthi usuye lapho wawuye khona somebody shout amen kodwa yonke into enhle ivela kubana sisho sonke yonke into enhle mtshelo sethu yonke into enhle ivela kubani kwinkosi yokukhanya asambe yes ma hawu bafowethu yezwa ke nice le benefit ade ngisho ukuthi makuvele enkosini yokukhanya ayikho into eguqukayo akashintshi lutho makunikeza kabuye ethi hayi sengiyakuphucana kade ngidlula ko TikTok ngiyeza ukuthi omunye ngamnikeza ukuthi lo wangabe sayifeza ithembiso ngase ngiyayithatha into zami uyabona ke uJesu uma enginikeza utho akakunikeza into abuya futhi adecide ukuyithatha akukho ukuguquka kuye somebody shout akukho ukuguquka kuye yebo siqedele lelo verse nasithunzi sakuphenduka ngicela umtshelo sethu ukuthi mayikunikeza akabuya kuncikisela amen haleluya bakhona abantu abathi hayi bishop sizwa kahle namhlanje sizothandaza ngempela sibonga ukuthi kwama ngisho impahla akuyona impahla uthi hayi eyokwetshiwa ke le ngayithenga ngo back door ngacetha bangikhiphele ngaliya ngasemuva akazo amen ukhona like nase ningihleka nje kwangathi khona abathi ngathi ngayikhipha ngo back door cela ungibuze lo sethu ukuthi makhe ayikho nje impahla ayikhipha ngo back door wesisikhathi uba tempted nje mina ukubona uma uthuthu uyamala phana ngithi ngidistressa lapho lwandle ngihlala emotweni ubona umuntu esondala eduze hayi malini hayi lento i1.5 kodwa ngakunikeza nje ngo400 yini lena esihlisele imali engaka yini lesiyenze ukuthi kwehla imali engaka kade i1.5 usenginikeza ngo400 kwehle imali lapho kwehle 900 rand wonke ngisho right hayi 900 kwehle bani 1.1 yes 1.1 ngangisiqenqa kwi mathematics angazi ngenze njani manje somebody shout amen akazi amen ukhona la ekhaya mtshelo sethu ukuthi makhe 1.1 wehliswa yini mbuzo ukuthi wehliswa yini 1.1 wehliswa ukuthi akayithenganga vele there is no profit iprofit iyo yona lo 400 rand ozomnikeza wona ngoba azange azayijulukela manje mawuthi uyabala ucheck ukuthi ubani ubona ukuthi akukho ngempela yini ongavelanga enkosini yokukhanya awuthi yababa le Asha makhelwane nti yababa le Asha
mangekho kufanele ubonge inkosi uthi baba ngiyabonga ukuthi ngiqeda unyaka nje isipho sonke nginaso sivele kuwe asivelanga komunye umbuso. Number 6, you have to thank God for the glory of his created world. Inkazimulo yomhlaba udalile. Amahubo 150 verse number 6. Abona abazalwane akekho ngithi ojaha ukuyezulwini manje. Ngisacela ukubona ukuthi bazalwane sengeready ukuhamba izandla phezulu. Ayengibona izandla uthi ayingeready ukuhamba manje. Bafana. Yazi yashuba akho ngisho isandla sisodwa esiphakamayo abathi nje ngiready ukuhamba. Ngenishiye la izulu emhlabeni. Funa sibuke ukuthi nasifanele simbonge ukuthi uNkulunkulu wadecide nje ukusibeka kulomhlaba omuhle. Awufunde 150 kusho ube ngempela yazi akekho odinga ukuhamba la weJesu. Yebo. Let everything have breath. Praise the Lord. Konke okuphefumulayo makudumise. Ubana? Liphi class. Ubana? Kusho ukuthi okunye kufanele kwenze njani umbongo. Why kuthiwa konke okuphefumulayo makumdumise yena? Ukuthi udala umhlaba wawudalela thina yena. And when you look around, the world is beautiful. Ngeke lokhu kwezintshutshiso nani nokuhlukumezeka noma heartbreak nokulotsholwa uthi usathu sayemshadweni kuthiwa awusekho umshado phela khona babanjalo yabo sengikhuluma nabakulive ngoba nakaze kunehlakalele kodwa thina izinto esizazi ukuthi ukhona umuntu olotshola ezethi ngiyongena emzini asebhalile ethi ngapha ban becoming at becoming Mrs. Banban. Somebody shout amen. Sithi siyalindela ukuthi uyangena kuba uMrs. Ban kanti lutho ama heartbreak akhona khona izinto ezikhona but umhlaba muhle ngisho kusewundlule kulezo zimo ezinjalo. Uma usundlulile esimeni ngoba sonke sidlule ezintweni ezima usibheke kahle sinamasikazi mtshelo sethu usithi makhelwane sonke sinamasikazi makhelwane. Wonke umuntu mayengaxoxa udaba lwakhe ngalixoxa udaba lakhe ezethu omunye ngacishe ngathatha intambo ngayikhunga ngacishe ngenze ukuthi we know the story. Now I've got my own testimony. Somebody shout amen. But all in all, somebody shout hallelujah. All in all, all in all, umhlaba muhle. Amen muhle. Lo nkulunkulu asidalela wona muhle. Lento ukuthi uvuke ekseni uphefumule kulomhlaba. Hawu bafowethu hawu. Into ukuthi mawuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukunginikeza another chance. Ngoba asazi ngale. Uthi masifika sizobe kodwa vele ngokwe kuma Bible scholars igolide nabo igolide idiamond olapho kini engathi kuthiwa bekho ngale. Negolide lele esithi thina igolide akusilo leli. Twasa uficela inye igolide ngale elingafani naleli golide esilibuka la ne diamond sawufica idiamond elingafani naleli. Now in other words kukhona ezinye zezinto ezingapha kodwa sothi masifika ngale singayifici kusho ukuthi ufuna enjoy kwangapha na kwangale sik enjoy njalo sethu uzothi ufuna kumbonga ukuthi usekulomhlaba nje nobuhle bomhlaba. Anithanda ukumbonga senifuna ukuhamba. Hayibo senifuna ukuhamba emhlabeni. Hayi mina ngindawo. I refuse to die before 75 years. 75 years of my age. I mean I refuse to die. U75 ngakawuhlanganisa. Futhi u8 nje. Ya u8 right unjani u8. Amen u8 unjani bafowethu. Oh no 90. Khona bafuna 90. Hakhona bafuna 100.
ake ngibona abafuna 100 ake ngibona izandla abafuna 100 ngeke siyanibongela bafethu ku 100 siyanibongela 100 mina mangithola u8 it is enough for me amen 75 8 mangathiwa 90 100 hey kuyobe sekuyi grace I don't know amen ukuthi kodwa sizozama ukujima ukuze sikwazi ukufika kulonyaka ungathi 100 kanti nokujima lutho uyabufela nje uyadla nje udla kwasana into eqeda iminyaka sanibonani cela umtshelo seduze athi makhala ungadli into eqeda iminyaka ubudeclare okunye ngapha kanti into idlayo idla iminyaka yona somebody shout hallelujah bakhona abantu abathi ngiyakuzwa bishop ubhasop ukuthi into ideclare yahambisana nani nento idlayo phela ibalekile into idlayo uma ungayikholwa hamba ucheck intshumayelo engayishumayela ngise Richards Bay kaMphoso Lestimbuyazi yayithini konje le ntshumayelo yayithi iminyaka yenze njani uncipha umnyaka yayithi intshumayelo uncipha kweminyaka ngangishumayela ukuthi iminyaka incishiswa yini amen isono Joseph Tuzo wathi makhala isono siyayinciphisa iminyaka noma kade uzophila kade kodwa isono senze njani siyayidla iminyaka Joseph Tuzo isono siyayidla iminyaka yebo umtshelo sethu isono siyayidla iminyaka isono ungayigcini nje ungayilondolozi uyiphathe ebudlapha mene tekele your days are numbered amen 2 ukudla okudlayo yonke into esidla inama chemical manje and lama chemical angena emathanjeni and lama thambo angena kuwona iwona amathambo aphethe ukuphila kwakho aningizwanga njalo aningiphikisene ahamba eBraypack ihamba bani emkhunjini ize kunina mingiphikisa hamba no googlisha but kuthiwa from 3 months to 6 months iBraypack izakuthini izodliwa yithini ngiyanizama njalo amen mayisifikile bese wenze njani wena uyayidla kanti ijove ngomjovo ukuthi ikwazi ukuphila lo 3 to 6 months emkhunjini ungakafiki kuwena that is why noma isiphumile kuthena adi fuya ngoba nakho ukufuya ngama chemical aqeda ngawe kodwa sheshisa yonke sheshe ibe inkukhu edayiswayo kodwa mayisengena emzimbeni wakho ashothanisa iminyaka ngiyaphinda futhi inkukhu ikhulelwa mthuthu ibani how many weeks ukuze idayiswe alutho ayifix 6 mkhulu aba 6 weeks lapha ko 4 something ayifix 6 usumkhulu aba 6 then ngesikhathi bafethu nakho ngena entweni enjena ngenxa yesikhathi sami uNkulunkulu afuna singabe sesiyathanda ngesikhathi ikhula kanjalo le chemical mayingena kuwena isheshisa iminyaka kuwena iyayinciphisa ukuthi iminyaka isheshe angithi ngesikhathi ikhula lenkukhu le ngale chemical ukuthi isheshe ibe ready ingakho bapha abadala amantombazane bethomba 15 16 17 manje sethomba 10 cela ukubuza ukuthi athonjiswa yini 10 years athonjiswa ukudla esikudlayo ngoba kuyasheshisa ngicela umbuko seduze ukuthi athonjiswa ukudla esikudlayo so lokudla esikudlayo ku dangerous ngangokuthi kwenza ukuthi intombazane isheshe iyenze njani ihlosa amabele ngisho usungawashaya ngomshanelo khohlo dala ayithi mayithethe ashaya ngomshanelo abuyele phakathi manje ngeke usawashaya ngomshanelo ngisho ungashaya ngomshanelo azophuma kunjalo why amaqanda esiwadlayo inyama esidlayo ukudla konke esikudlayo akusavela emhlabathini njengoba unjalo nomhlabathi usufakwa ikhuthazi akusafani njengasemakhaya njalo seduze ukuthi makhona neminyaka iyancipha lapho njalo
wawungadalela ukudla inyama from ensimini yase-Eden, wawudalela ukudla ithelo kuphela nemfino. Kodwa ngenxa yokuthi kwaba nozamcolo, uzamcolo wakhukhula yonke into yayisemhlabeni, imfino nomhlabathi wahluleka ukuba uhlumise. uNkulunkulu wayesebabiza ono wathi hayi sengiyanidedela manje seningayidla inyama, wababalela inyama abangayidla. Mawudla inyama ayikwazi ukumaintain inyama, kodwa kunalokho isheshe igugisa. Manje is the same thing. Makufika uPaul wathi uNkulunkulu wayesimisile lapha, wathi uNkulunkulu singadla lokho singakudli lokho sidle lokho. uPaul wathi yonke into esiyifica ebusha singabuzi lutho, sithathe sifake esiswini. Amen. Wathi singabuzi lutho Paul. Wathi konke nje sikufica ebusha asithathe sifake esiswini. Yancipha iminyaka. Somebody shout amen. But ke asikho lapho sokhuluma ngelinye ilanga ngayo leyo nto leyo ukuthi ijule kangakanani, ngoba ijule kakhulu leyo nto leyo. Kukhona izinto ofuneka uyi-abstain kuzona, even amaqanda nje akufanele uwadle njalo. Ngiyakhuluma njalo ngithi even amaqanda kufuneka uwadle njalo, ngoba khona idamage ayidala emzimbeni. Ngaze ngasho ngathi kwesinye isikhathi ufuneka uqaphele lento ukuthi sekukhona manje ama-1000 yini, ama-2000 bese ini manje ama-1K. Yes, ama-1K. Hamba ngibukela ama-1K, umcheck nje mayithi 20, 21, 22 usesomdala osihlele emzini wakhe. Angazi amen ukhona usisomdala ohleli kwakhe. Mawuthi ambe uthi awunanga usisomdala ohleli ninjani ma? Athi hayi umama ovelaphi unangakanti kuna 21. Hawuna 21? Yebo ngila 21. Mawuthi yahlehla ama-2000 now futhi ama-1K madala kunama-2K, ama-2K madala kunama-90s, ama-90s madala kunama-80s, ama-80s madala kunama-70s, ama-70s madala kunama-80s. Then mawuthi uya-check ukuthi yini enza ukuthi babe badala, it is because of food. Waqala nini wena ukugqoka isicathulo? Usengisho la abadala esikoleni. Waqala nini? Abanye bafana nami baqala befunda standard 3. That is a grade by standard 3. Grade 5. Abanye baqala befunda abantu grade 5 ugqoka isicathulo. Abanye baqala befunda u5, abanye befunda u6. Kwayi mabe gqoka isicathulo befunda u6. Ngicela ukubuza ukuthi yini kwakwenza ukuthi nibe strong, sibe strong thina. Sasi strongiswa ukuthi umhlabathi asehlukananga naye sathathathwa kwesakhiwa ngo. Sakhiwe ngodongo. And intense ukuthi masehlukana nomhlabathi siyathamba. Kodwa masinamathele emhlabathini sihamba ngenyawo. Khona into ephuma lapha ni sustain le ukuze ingasheshe ukuguga. Ngizwa ngelinye ilanga. Khona lento ethi mayishiswa, uyabona umhlabathi mawushiswa ilanga. Ukhona lokhu kushisa okuphumayo kufuneka ingene emzimbeni wena wakhiwe ngomhlabathi. Ukuze kube strong amathambo, nama ngathi asiyodlala ibasketball noma siyodlala netball. Ngaphuka inqwaba la. Igxuma nje ngathi ngangigxuma ngibamba. Wathi uyabuya wathi faka. Yini ethi faka? Yini efahlaza amathambo? Ifahlazwa ukuthi into oyidlayo iyabheda. 2 uhlukene nomhlabathi. Okuwona usustain amathambo ukuthi aqine. Ufaka irubber ihlukanisa umhlaba nawe. Uyifaka endlini, uyifaka naphandle. Endlini morning shoes, phandle ufaka isicathulo. Ukhuza nengane uthi ngahambi ngasiqoka ngizohlatshwa, kanti kubuya idedela ithathe lo mhlabathi ukuze iqine, qina amathambo. Ngizwa ngelinye ilanga. Asithandaze. Number bani? 7. You need to thank God for being your strength and shield. Ukuthi abe ngamandla akho kunye nesiphephelo sakho. Psalms 28 verse number 7 asithandaze simthandazweni. Ngicela sisheshise simthandazweni. Verse 7 yes. Mtshela seduze ukuthi anginawo amanye amandla.
yini nasenikhuluma kancane manje anginawo amanye amandla kodwa uJehova ungamandla ami yabona ayikho into emnandi njengokwazi kanjalo ukuthi uJehova ungamandla ami yebo ungamandla ami yebo nesihlangu sami seliphelele lo verse yonke into ngithembe yena ngayo yonke into ekhona yonke into engiyitholayo ngivele ngithi uNkulunkulu wena uyini ungamandla ami uverse 7 kuphela kwaphela sitheba no7 yes awuqedeke nesihlangu sami yebo inhliziyo yami ithembe kuye ngasizwa I will thank him ngesihlabelelo sakhe. Somebody shout amen. Njalo seduze ukuthi ngizawuhlabelela kuyena ngimbonge. Khuluma noseduze ukhuluma kakhulu abathakathi bayakhuluma mthetho ngizawuhlabelela kakhulu kuJehova ngikubonge. Oh somebody shout amen. Ngizakubonga uNkulunkulu. Ngenxa ukuthi ungamandla ami nesiphephelo sehlangu sami. Ungamandla ami nesihlangu sami. Abekho abantu ungamandla ami nesihlangu sami. Come on somebody shout ungamandla ami nesihlangu sami. Yabona ke lento ukuthi ukuvikele. Hey hamba obuza thina. Siyamazi uNkulunkulu ekuvikela ungazi. But I want us to sothandaza ngifuna sothandaza. Ungazi ukuthi uvikelo. Khona emhlabelelo abo uthi ithini icilongo noma yini. Akakho umuntu onamandla okuchithela kibandla usigcina sivikela angaze nje njani yena anilazi Makhumalo awunilazi lonke icilongo ngathi icilongo leli kube khona umama Ngwenya yabo seyalisho ibandla Etimpela usi ena ilimpela lisho njalo lona kodwa amen nje sethu yilo lelo ukuthi uvikelwe ngonamandla angazi amen ukhona la ekhaya uvikelwe kanjani onamandla nje sethu uvikelwe ngonamandla asigcine ngalokho bese siyathandaza amahubo 86 verse number 12 you need to offer God your whole heart as you praise him with thanksgiving. That is verse number 8 low. You offer God your whole heart. Nigela inhliziyo yakho yonke kuNkulunkulu. As you praise him with thanksgiving. As umdumisa ngani ngokubonga. As we are praying namhlanje ngifuna sithandaze kanjalo. Yebo. Verse 12. 86 verse 12. Yebo. Yebo. Ngiyakubonga Nkosi ngenhliziyo yami yonke ngidumisa igama lakho kuze kube phakade. Nawe ngifuna semthandazweni nalogulayo. Sithandaze naye lona onenkinga ukuhamba njalo abe ne problem yakunyonga lwakhe at the back kwa left wakhe. I want us to pray egameni lika Jesu and then again there is someone but endaweni yenso kwa right wakhe ane problem khona ye pain a sharp pain emshaya ibuye imdedele but that one kwa left uye ezwe that pain yongathi gumuka elokhuzana unyonga lwakhe the grace of God and the power of God is here to heal you and you need to thank him egameni lika Jesu as uphakamile kanjalo nalona we sharp pain ihamba iya kwi
private party yakhe le sharp pain, but on the right hand side, ingathi la from entsweni kuyinso yakhe egameni lika Jesu. And I believe God ukuthi ngeke aze ayisho kanti akaflethanga impiliso yakho kulomthandazo. And I do believe that God is about to heal somebody's life. And you need to thank God even tonight ukumbonga ngaloyo mpiliso. Noma ngabe kuthiwa ipain isekhona but umbongo uvula umlomo umbongo. Andamaya kashatai. We can stand on our feet as we are praying. In the mighty name of Jesus Christ. Lift up your hands. Uyiphamisele phezulu izandla zakho kakhulu wherever you are in the name of Jesus Christ. And I believe tonight as we are praying bazalwane ngicela nisithathe nje 3 minutes wokuthandaza ngiyase sendlulile isikhathi but ngicela nje sithathe 3 minutes to pray. I want us to pray all of us simbonga uNkulunkulu ngalezi zinto esizikhulumile namhlanje. Simbonga uNkulunkulu baba kukho enginakho okuvela embusweni obumnyama. But yonke into enginayo ivela kuNkulunkulu okukhanya. Ake sivule umlomo sithandaze sonke. Winkosi ephakeme edwala laphakathi andaya kashataya. Here we are, oh Jesus. We have come to thank you, Father. It is our second day. Okuzobonga kuwe. Kusilondoloza unyaka wonke. Kwiqiniso uNkulunkulu wethu onamandla. Baba wethu onamandla sambanga sisodwa. Kodwa uhambo nohambo sulunyathele sahamba sinawe. Dwala laphakade dwala lensindiso yethu. Namhlanje ebusuku we come before you, oh God. Asizanga ngokuningi kodwa silethe isibongo kuwena owasidalayo. Sizothi baba siyabonga kuwe. Banu uNkulunkulu obengasinikeza amandla ngaphandle kwakho. You are the only God okwazi unikeza zonke izinto ezinhle. Spiritual gifts, material things which are gift from you, oh God. Osinikeze khona kulonyaka. Sithi siyabonga nzulu yemfihlakalo. Sithi siyabonga dwala laphakathi namaya kashata. Bayede uNkulunkulu wethu. Udumo lwakho. Nasibongo singazakho. Hey, shalama ya. Ikataya hela basaya. Oh. Masihlehla sibheke emuva. Kulonyaka ka-2025. You have given us a second chance to live and proclaim your good news. That is why tonight, dwala laphakade sithi ubani onikezela ngokuphila ngaphandle kwakho. Kubani osinikeza ukuphila ngaphandle kwakho nempumelelo nosikhiphe emgodini esasingacabanga ukuthi siyawuphuma kuyo. Kodwa isandla sakho sanqaba nathi. Sanqaba nathi. Aya. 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 Jesus,
Heal us, oh God. Phulukisa impilo yethu. Phulukisa imizimba yethu. Phulukisa amaphatho omzimba. Ngene emathanjeni ethu. Sustaina amathambo ethu agcwala ukuphila. Shona ama-joint ethu kumathambo lakuhlangana khona amathambo. Dendela ukuphila. Anakho shataya. Kuyona imsipha simemezela ukuphila. Yebo moya ngcwele. Kusukela enhloko ekhanda kuyafika ematheno yawo. Siyamemezela ukuphila ngegama likaJesu. Wena othethelela zonke izono, wena owelapha zonke izifo, unamandla okwelapha nezifo zethu, unamandla okwelapha zonke izigulo okuthiwa zelapheki. Imizimba yethu ayigcwala amandla kaMoya Ngcwele. Imizimba yethu ayigcwala umlilo oqothulayo. Imizimba yethu ayigcwala amandla egama likaJesu. Elikolitayo, eliprotectayo, elivikelayo, elifika kubathakathini, elifika kuyo yonke into engaveli uNkulunkulu ophilayo. Imizimba yethu ayixosha yonke into ngaphakathi kithi engaveli uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu okhanya. Yonke into evela uNkulunkulu obumnyama ayixoshwe ngaphakathi, yapruthwe, ikhishwe ngegama likaJesu. Yes Lord. Ushana maya. Hlanza imizimba yethu ngegazi lakho. Cleanse us. Cleanse us, oh God, with your blood. Cleanse us, oh Jesus, with your blood. Cleanse our body with your blood. Cleanse us, oh Jesus, with your blood. Cleanse us, oh God, with your blood. Anamaya. Izinto Jehova iqalile empilweni yethu asingantshontshwa isitha, ayifinyelele kupheleni. uNkulunkulu njengokuhlela kwakho makube njalo. Makube njalo. Shalabasaya. Oh! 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 Jesus! Moya kaNkulunkulu ophilayo. Ulabababa yantala brosaya. Aya koshadaya. Ilabasaya. Holy Spirit. Dina mama mayana. Hey, hey. Dila mama mayana. Holy Spirit. Hey, Shanamaya. Jesus. Nkosi yezulu. Awu. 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 Ligama lakho alikho elinye elinjengalo. Ligcwele igama lakho alikho elinye elinjengalo. Igama lakho alikho elinye elinjengalo. Ligcwele igama lakho alikho elinye elinjengalo. Oh God.
igama lakho alikhelinye ayethe Jesu lingcwele igama lakho ke alikhelinye elinjenga awu baba lingcwele igama lakho alikhelinye elinjenga lingcwele alikhelinye wele ingcwele igama lakho Nkulunkulu wethu alikhelinye Nkosi ingcwele igama lakho Nkulunkulu wethu alikhelinye ingcwele igama lakho alikhelinye elinjenga lingcwele igama lakho alikhelinye elinjenga Elinjenga